Bavalelisa uzakwabo. uRoyal Mfihlo yakhe Ndlovu udlule emhlabeni ngesonto ledlule ngesikhathi yena nozakwabo beyongenelela ukuzama ukuxazulula udaba lokuhlukunyezwa kowesifazane eChatsworth. uNdlovu ube esedutshulwa umsolwa esifubeni washonela endaweni yesigameko. Umndeni wakhe uthi kusenzima namanje ukwamkela okwenzekile. Nami ngishaya indesheni kuyona lensizwa yakithi ngithi ngathi uNkulunkulu ubenga ihlenga ohambweni layo sidabuke kakhulu ngoba lensizwa ibiyiko konke lapha ekhaya. Mane amaphoyisa asebulewe esifundazweni esikhathini esingaphezulu nje kancane kwesonto. Kuyofuna sibuye sibheke nemithetho yethu magayi ukuthi iyakuvumela ukuthi amaphoyisa azivikele ngokwanele. Ngoba funa avikele umphakathi avikele wona, otherwise siyogcina siyizwe elibuswa zigebengu. Ungqongqoshe wamaphoyisa umnumzana uBhekicele uthi izigebengu ezibona kufanele ukubulala amaphoyisa kufanele sijeziswe. There is war here and we must fight that war. For the fact that we have dead bodies here, it tells us that we are under attack. And we must repel that and make sure that when the dust settles, we're not picking up the dead bodies of the police. uNdlovu ushiya ngemuva unkosikazi wakhe, ingane kanye nabafowabo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngikwaXimba.